And futhi kuwona futhi lawo ma-leaders lawo and all of those politicians, uNkulunkulu uyakubona wena as an individual. That is a king level of thinking, ukubona wena as one being. Akakuboni wena as a fraction noma a part of a fraction. Akakuboni wena ukuthi wena u-group, njenge-politician ezogroupa. Uyena akakuboni wena ukuthi, okay, mina I want housing, nalo munye ufuna i-housing, nalo munye ufuna i-housing, so we have to follow this politician khona izohamba iyozamela i-portion ye-housing. Sho ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uthini? Uthi wena you are a ruler. Sho ukuthi wena you wena you, wena you are entitled to your own land. Sho ukuthi uNkulunkulu akakubonanga wena engazi ukuthi usamele uhambe nje uyokhulunyelwa kwamanye ama-political leaders. Akakuboni wena usamele wena uhlale fona for 200 years ube slaved as a black person. Akayiboni lento uNkulunkulu, but uNkulunkulu wena ukubona wena as a person okumele uhlale in the highest chair. Wena ukubona wena as a being okumele uhlale embusweni wakhe. Akakuboni as umuntu okumele ube below, ukubona as the highest and the prime being. Sho ukuthi it is time for us to forget the ideas angabalulekile. And I know ukuthi many people will get offended mangithi awabalulekile, because abanye abantu sebeyidedicate iy'mpilo zabo to politics. I get it. Forget about zonke lezo zinto. Read izwi lenkosi, uthole ukuthi uNkulunkulu yini ayifunayo ngawe. Uzothola i-commandment, not only commandment, uzothola the Holy Spirit fulfillment. Those two important things ziyini? Zikwi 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 zikisikhwama se-faith, zikisikhwama sokukholwa. Sho ukuthi isibalulekile for wena ukuthi ukholwe. Ukukholwa kwakho kuzokusiza ukuthi uclaim your rightful place, noma ngabe ukholwa ngayo into encane. Mhlawumbe mangabe ukuza ukuthi, "Oh, we just believe." I'm not talking about magic, I'm not talking about izinto eziyi-make believe. I'm talking about ini? The prime body of umuntu, the prime body of Christ, ukuthi thina we are set to have dominion and to claim and to rule and to subdue in your process leyo. These are the things that we are entitled to njengabantu, izinto ezifanelekile ukuthi zibe zethu, hhayi ukuthi mhlambe sisazohamba mhlambe siyoyicela noma siyoyikhalela. Sesinazo already, and it is not good ukuthi wena uselishe for i-fraction of i-ruler of i-ruling ozoyithola, of i-dominion ozoyithola from one politician ozomele arepresent millions. Mina ngizokhuluma mina ngoNkulunkulu, okuyena oyi-prime being ongarepresentwa, okuyena orepresenta wena. Shuthi mina ngithini? Mina ngithi the politician, wena yona irepresenta wena. Mina ngithi mina wena you represent ini? UJesu Kristu. Sho ukuthi wena, if you walk among the people emhlabeni, you are supposed ukuthi mangabe uhamba babone uJesu Kristu. Ngobani? Ngoba you are a representative. Akusasiwena sokumele manje ukhalele ukurepresentwa i-fraction. Wena you are represented. Bas